Abahleli bomjaho ohlanganisa izinhlanga zakuleli nabaqhamuka emazweni angaphandle bathi konke sekumi ngomumo. Zokhumbula izolo sivulile expo yethu ngehora leshumi sidedela abasubathi bethu ukuthi bakwazi ukuthi bathathe into zabo zokugijima ukoqagula kwethu ukuthi bangenzeka bafinyelele cishe enkulungwaneni ezishagalolunye oku-9,000. Namhlanje ompetha balomjaho bakhulume nabezindaba namhlanje ngamalungiselelo abo uBongumusa Mthembu ngokuzalwa eBhulwa ngaphandle kwasemgungundlovu nosenqobe lomjaho amahlandla amathathu uthi uzilungiselele ngokwanele. Okokuqala nje ukungena kwabokuqala balishumi lokho kukhulu kodwa ke mase kuqhubeka kuya kwabokuqala abathathu lokho ke ngempela kusho ukuthi ke ngempela umsebenzi ngikwenza ngokusezingeni futhi nami ngiyazimisela. Uphinde weluleka laba bazoba ingxenye yalomjaho okokuqala. Okokuqala okufanele ukwenza ukuthi nje u-enjoye endleleni ziningi izinto ezikhona kune-entertainment la abantu bayadla la masuza ukuthi sokuzothanda ukulamba yima kancane uthatha ubhanana uthatha i-apple uthatha i-orange. Lomjaho usoqala ligamenxe ihora lesihlanu ngesonto ekseni. Babalelwa ema-25 abasubathi okuchithwe izicelo zabo baphinde bamiswa ukungenela lomjaho kuze kube ngunyaka 2025. Laba bamiswe ngelithi abayilandelanga imigudu nemiqathango efanele yokuba ingxenye yawo.